ukuthi ngizohlala nzima. What na soga mshaye mtaka mama yisa yena silima yakho lo muntu la liba yokujabula fuck inhlanzi uphunyuka la njabani shit blanda bafo Dubula kanjani? Ufika kusho umuntu aphambi kwakho. Hayi bafuna ukwaqile manje. Awukwaqile manje, ushisa ngemali manje. Yabona nje le mali soyiphutha ke manje. Ngizokutshengisa umuntu ushaya kanjani. Yena silimashaya le moto manje nangu lo muntu lo ngiyambona. Bafo lo muntu kuhlulela manje ukumshaya phambi kwakho. Samba. Nangu lo muntu bafo umshaya. Mshaya bafo manje, mshaya ngowethi bafo. Shaya bafo manje. Yambona nje umpota banga ngimcindile bafukanela Umshaya bafo. Lokule bafo ngibone dati. Ngibone. Haya bafo. Usho kanjani ndoda amadoda? Hayi ngathi sizosebenzisana ke impela mina nawe. Bathini? Bakwenzele ngempela. Hawu Nkosiyami ngomacingwane Nkosiyami. Hawu kodwa ngomacingwane Nkosiyami. Hayi kahle. Ngenile. Siyazwana ngeke. Cha ngeke. Masutefa. Impumelelo yethu lana. Siqalile kanje manje. Hayi inzima le. Awuthi ngihambe manje bengaze bevukele ekhaya. Buka mina. Kuzolunga sizwana. Yeah. Ubaba engakufunana endlini kamasithole eseni kangaka. Engabe kwenzakalani? Yabona into engizoyenza njengamanje. Kumele ngifonele ubaba ngimbuze ngalolu daba lolu engibonayo. Ake ngiphuthume ngalesikhathi ngisakhumbula. Nalezi ngane seyibeke la. Ngifonele ubaba ngimazise ngalolu daba. Jamie. Okay. Ngeke phela. Kwenzeka izinto zifihlwe ekhaya. Hayibo. Ngoba ke bamngani manje phone. Baba mfuni baba. Yo baba, njani ngiyaphila. Ngithi mina nginesimo kumele ngikwazi sona esiphuthumayo. Kwenze njani ifoni ayibanjwa ngani? Woza. Hawu macingwane kwenze njani manje? Sheshe. Hawu macingwane. Manje ngizofikelela ubani mina egoli ngalesi sikhathi noma kumele ngivuke ekseni ngegoli? Woza kadalato. Hawu baba, manje usho kanjani sangize kadalato? Baba? Hayibo. Wathuna manje baba kwenze njani? Oh baba. Wavala manje. Hello. Baba. Hawu. Kwenze njani? Baba yini lo?
Hawu sisi sovukile. Lala sesikanjani mfusha yini lala? Lalini mfusha yini? Mina mama ngifuna nawe. Awulala ngane yami. Ngisawukwenza ukudla ekitchen ngiyabuya yezwa ngane yami. Ngizobuya manje. Awuvusa usiphesihle lapho sami sokwenza ukudla swabili lapha ekitchen. Phesihle. Phesihle. Vuka. Yini manje? Kuseni kanje yini? Hayibo amahle ngivuselani vele kuseni kanje. Ukuthi uma ngasemanzisolo ngisuke ekhishi. Yazi yokana balo ulala ngakho livila ngakho. Yana matendani. Mama ngizoyishaya mina nengane yakho nokwedelela. Manje ekhaya yakhedelela mina ngeke ngishaya. Ngishaya. Ithi mina ngilevini. Awuqoke ngani wena? Angangeke ke mina ngishaya manje ukhathele. Awukahle wena. Uyindoda ulandelana nengane yami. Kwenze njani? Lento emnyama le. Ngazi sinothi awuqoke ngani. Oqala mina benganibizele le ngqabane ngibizele bengibize uthozana uzokwenza ukudla niyebuyele nihambe niyolala. Okay ma. Hleki! Awulandele ithola lami lapho. Hleki! Hleki! Ma, Awungithathele ithola lami lapho ngale kamereni lami kuzo uthathelele iphini ifeni igqokile. Eta! Uphwa! Ekuseni namhlanje. Wenza njani? Lalela. Awu. Ngicela ungimela. Awujala kodwa. Ngicela ungimela kancane manje manje. Ngifuna ekhle. Lalela wena mfana yaso. Ngifuna uenhle njengamanje. Uzongihambela yaso. Uyombiza. Awangimazi entuthu kuphi. Ngithi gijima uyamfuna la ekhona. Hleka naphi mina nokuthi awumazi, hleka naphi nalokho. Ngiyambhekana mamhlanje. Hey, madam. Mamdala. Khipha la. Mamdala. Mamdala. Yini niphuma kimi? Niphuma. Kwanza izinto nina nini? Ubwesikheke manje. Ngicela ungilandele yena yeso. Nibuye sihlome nezikhali zethu, sishone empini. Ngithi enza njalo. Ekuthephethe ubuligate kaphuthuma sibonakele manje. Mama Ndlokovu. Kwenza njani? Ngicela ngithi ngiyaphuthuma ngane. Ekuthephethe ubuligate mfethu kuyaphuthuma Bonakele. Kusho mina ngithi vula igate njengamanje. Yey, vula igate. Ngicela uvulele le gate. Shasha. Uyamuzwa mamdala Kwenzeka noma yini? Awukho umuntu phela mekufa umuntu. Hayi lento engitshela yona. Hawu, awukho umuntu phela mekufa umuntu. Njengamanje mina engidukule igazi. Hey, angivulele ngoba ngicela ngixoshiso. Hey, akunakenga kodwa. Hey. Bangicela ngokufika phela. Uzokwazi umuntu ehlome. Hawu. Besitha. Uvele lapha ndodakazi. Njani yaphela? Safia. Hayi siyaphela nathi. Uyaphi unyo womntanami? baba biza umama nganyoka. Yebo kahle wena. Baba ngimazi mama ukuthi uyephi. Umama ngikhuluma nobaba. Ebekhuluma nobani? Ebekhuluma noNtsembi? Phela. Hayi baba ngazi mina bengilele. Hayi, kulungile, ungibizele umhlengi lapha. Yeah. Hlengi, ngaphizi baba. Ya ndodana kunjani? Hayi ngiyaphila baba. Ngiyaphila. Ibuyile inkomo izona. Ewe ibuyile. Imbuzi hamba bizokwazi lapho kunembuzi engifuna siyibambe sikhipha amakhizana. Ewe ngizonja sifa icathulo. Shasha. kahle mamdala siyaphi. Lalela uthike. Ngicela ususe le moto njengamanje ngoba ngikwazi ukuthi kumeleni. Ihambe. Hawu mamdala phela kumele ngazi ukuthi kiwaphi kwenzakaleni. Kade ngihada kufonela ubaba njengamanje. Akekho right la khona. Ngiyamuzwa yena ukuthi akekho right. Ngizwa negazi liyangishiya. Ngicela sihambeni ke njengamanje. Umlungu. Ngicela sihambeni. Umlungu wasinika access efonini yakho ukuthi nama ngabe singamtholi sikwazi ukumthola. Makuthi simthole ngalesi yakhe. Check la efonini. Senze njani? Singimcheck mamdala. Makuthi akatholakali. Wona indaba yokusebenza nabafana abancane. Hayi, umsangano wona. Dlomo, Mlungu. Bayenzile lento labafana lento engibathuma yona. Chilisi. Lenze njani? ngicela ukuthi ngiphume kanjena ngabafona abantu.
Wemfowethu, uyabona njengoba ungikhuza. Wochitha abugayini. Yabona-ke wena mfowethu, uyangibhedela nje. Musungibhedela. Unsimbi lo uzobazi ngani ukuthi labafana bathunywe yini. Uma kwenzeka ngiye wena, angeke ngize ngiye ngedwa. Ngiyohamba nabo bonke abantu engisebenza nabo. Kwazi lokho kuhlale kuwena. Awu, mntaka baba yehlisa umoya, khululeka. Angifuni umuntu angikhulumele inyongo mina. Kuyoqhuma Dlavana ezinye ziyofekela. Dlomo, awungibizele Maxakushe la. Hayi, aphuthume manje. Uyabathola labafana? Manje, hayi, hamba wena ngikuthumile. Ngiyaphuthuma. Mfana khuluma. Baba ngiyabathola labafana la. Umaqhinga nomalungu. Bathi umsebenzi bawufezile usawubona bafuna yonke into yabiza ngamasoso. Oh, ngiyakuzwa. Kodwa phela ubatshene labafana ukuthi uma lesi sidimdim zakwamchunu siyifakile imali, ngiyobe sengibanika ke imali. Kodwa bafo, yini wena, ngithethule. Ufuna uvakashela lokho khomkhulu bakho? Ngizokusiza phela mina. Anginayo inkinga yalokho. Awukodwa baba. Uzoyeka nini ukudlala ngamafethe emzini omnyama? Wena kubizelanga lokho, vala umlomo wakho, indaba zamadoda lezi. Uhlupha lokho akwazi ukuthi indaba zamadoda zamadoda. Umfazi wena hlala kanjalo emakhishini. Awukodwa baba kuney'ngane egcekeni. Akufanele zikubone lento uyiphethe. Ufundisa Khula bengamadoda iy'ngane. Angicela ukumboleka myeni wami ngizokubekela nje kahle myeni. Kahle nkosikazi mana. Kuyalimaza ngizokubekela nje kahle myeni wami. Akuphathwa abantu. Ngizokubekela nje kahle akufanele iy'ngane zikubone uphethe lento. Awubheka ukubambe kanjani? Awu baba. Lungileke Mina mfana wami. Akubekela kahle lento. Xa kusho wami, hey, ngingabona usizi uyibeke nje kahle. Hawu mfana wami Dlomo. Emini ngicela ungihambele ungithathele imoto uhambe uthathele isitock isicelo seku-empty. Hayi kahle nkosikazi wakhuluma ngesitock ngihlezi lana ngikubizele mina ukuthi woze ungilungisele ukudla. Ngizokwenzela baba ukudla nalokho kubalulekile. Awu kodwa Maxakushe uyaxaka wena uyazi ukuthi sekuyisikhathi samaphilisi lesi. Nami nje sinenhlahla baba. Uthi nenhlahla njengoba ecofana izinto zabelungu engaphethe kuhle uthini kodwa kimi Maxakushe. Hawu baba manje ukudla sekulungile bengithi ngizolanda nini sekitchen. Oh. Awubheke labafana. Sekukubo lapha. Kodwa uzoba right baba. Nawe uzoba right Sam. Nawe uzoba right uyambona. Strong Dokotela. Ngibabeka Dokotela woza uzongisiza sengiqedile. nawe uzoba right baba. Uyajuluka Sam. Kodwa dokotela uyathembisa ukuthi konke kuzohamba kahle. Hayi uyambona nje baba ustrong ngaka. Soba ngcono. Uma nesi
sekulungile ngicela ngimxoxela ngalo shobonakala kakhulu sibonge nje ukuthi indoda inqabe nempilo yakhe Siyabonga. Indoda eqinile. Kodwa ngobaba bakithi. Umngani wami khulileka. Uzoba right basekhaya yambona nawe ukuthi uqinile. Kusenani. Ngicela uthule wena Masithole. Ngoba usazochaza kabanzi kubaba ngegigaba zakho. Kunjalo nje. Dokotela, ngicela wenze umsebenzi wakho. Umnyeni wami ukhokhela imali eshisiwe ukuze hlezi siphilile ekhaya. Kahle-ke Mandlovu, akusiyo nje indlela yokukhuluma nomunye umuntu le. Naye umyeni wakhe uzobuhlungu njengawe. Wena thula ngoba ninonke kule. Asikho sonke, akusindlela yokukhuluma le. Bakithi. sisacela ukunishiya sobuya sono-check ubaba umculi ngisale ngahle. Siyabonga bakithi. Siyabonga. Masithole, umngane wami ngicela nishiye nobaba sekhaya. Sifuna ukuphumula. Cha umuntu uhlezi nje ngokusela. Hayi cha nawe nje nale ndoda yakho Antoni oyitshela ngani uthi nithande nonke. Ubuya baba ngizokubona bakithi. Sambeni nathoma. Siyabonga ukubuye. Cha wena, ngani yamhlala kahle nangibabayo. Ngathi uyemnandi lonje obusenza ngisheni ngokuthula. Ngisakwenzela ukudla ngomdlalelo kwazi ukuthola indawo yokulala. Bazoba right. Uzoba right wabona namkhululeka ungaphatheki yabona ungalala nje lapha nje bakhe ngiyona enze into yokudla nibuye nidle bobabili because naye vela akekho right ngiyakudinga nje ukuthola into ezokunika amandla ukuthi adle. Ngiyabuya mina. Hayibo ngisho ukuthi ngempela asakhana sowenzakaleni yabona nje asathi lento eyenzakaleni like angi-understand futhi angiyazi ukuthi yini nizokunika nje kuzomele ukuthi awuchaza ngempela sikwenzakaleni. Ukhuluma nami mawuphoyisa. Ngikhuluma nawe impela. Hayi. Wasubanjwa ngamalimi kahle kahle. Kwenzakale? General, ukhuluma nalo mamphoyisa. Ayinika ngifake-ke lapho mina nje ngoba nje sidina sibone ngemuva isifike ekuseni nje sazi ukuthi kwenzakalani. Ayikho into othi awuyazi. Kanti niqashelele la ekhaya nini? Hayi, awuthi ngithula. Hayi ayikho into ethula. Wethu, yehlisa umoya. Bantu bami, ningakhali manje. Ubaba uzoba right. Yehlisani imimoya. Yehlisani imimoya ingane zami. Siyazwana ngisho. Yebo baba. Kodwa manje lo ngenza into ebuhlungu kanje kubaba. Ubaba ngobe elungile nje kangaka. Bantu bami ngisakhala. Bantu bami, yehlisani imimoya. Bantu bomthetho, kumele nibathole la bantu abenza lesisehlo isinjengoba ngumphoyisa. Kulekani umkhulu. Yonke nizoyilungisa le. Ngendlela right futhi. Hayi, sibona amaphuzu kuphela. Dala indima yenu. Sibanjwe lezi. Hayi, ubala lento yonke lento lena. Hayi. Detective. Lo umsebenzi wethu sizokwenza ngokukhulu okusemandleni ethu ukuthi sithole ukuthi sikwenza njani. Kuphela nje into engifuna kini ukuthi ngikhulume iqiniso. Njengoba seshilo abantu bomthetho ukuthi thina asazi lutho. Kodwa thina into esifuna abantu bomthetho ukuthi sithole ukuthi ubani owenzile isisenzo kumphathi wethu. Hayi, kulekani umsebenzi wethu lo. Sobathola labantu laba. Hey, detective kuzomela ukuthi sibuyele station sibesidinga njengamanje. Hayi, nisithinte mawuthi khona enikutholayo omusha. Nizoza ngathi, abhaye. Nizoza ngathi. Akusola wena. Hayi, nizoza ngathi. Siyabonga kakhulu bantu bomthetho. Ngibona ukuthi isikhathi sokuthi siyolala manje sami siyophumula. Siphumuze umqondo. Notuthu, ngicela ukuthi ungibizele unyoko lapha. Hospital phezulu sesiyolala asambe mfana. Okay. Siyabonga nawe ngiyasifuna. Alright, sasa. Yabona Bhumuzi, angikholwa ngempela-ke lento ngitshelayo. Kunjengoba ngutshayela nje mnyana. Ngempela ufuna ngikholwa. Hayi nami kube ngathi ngibona isibhoki. Wena wabona ulesile uqobo lakhe. Hayi Bhumuzi. Labafana bebeqinisekisile ukuthi impela baqedile ngalomuntu. Angithi lo mpwendo uDilezi. Labantu bakho Dilezi. Kahleke ibheki. Umfowethu uthe ufuna abantu abazomenza lo msebenzi. Ngase ngibathola ke mina abantu abazokwenza lo msebenzi abangochwepheshe. Ochwepheshe bokunuka labo Dilezi. Umfowethu namhlanje kusekuseni ehleli ngezinqa. Sikhuluma nje umfowethu udla intambana lapha ekhaya uyaphi? Baba, nabo kodwa ukufuna. Hawu, siyabonga kwasasana. Batata, hambe ubona unyoko lapha ekitchen. Angenza litiye. Phuthu. Siyabonga. Hayi wena bani, unganwa yini? Intodazi yami lapha. Sawubona into esisingena impela. Sikangenwa lutho. Ukhumbule bonga ayifaka yonke imali yethu. Lokho akuphathi kahle mnyana. Wayafana wenzani? Khuluma ngento amazi amancane la. Mani madoda sikhulume.
Khuluma mnyaka. Ngabe sesiqedile ngalapha. Amanzi amancane lapha. Kahle madoda, beka nipha mphansi. Uqinisile mnyaka. Yebo. Ayikwazi ukuvumela into kanje emzini wakho. Impela. Lena ukuqala umsebenzi beniqashelwe nidlulekile ukwenza. Mfowethu uyaphila lapha ekhaya. Ini akafanga aphofu. Hayi lesisumo yabo. Pheza ma. Sisumo. Azile khona ukuzona. Isisumo yabo. Wena mnyaka uzophasula la. Tshela lezi zithole zakho zehlala amathozo waphela. Ngoba manginenjalo sengathi asonga ngomgqibelo. Usukuthini lapho lokubani yaphi? Isandla fana. Bayeke. Nawe ehlisa. Ngiyabasiza lo. Hlala phansi sikhulume. Uqinisile mayethi lo mfana yakho. Kanti mina nemshiyeli sithi. Kanti senza kanjani ba? Ngathi sishifile impela le ndoda. Wena mnyanto ungazongijwayela mina lo mngani wakho. Sifuna imali yethu mina la ngale kwalokho uzochitheka igazi la ekhaya. Yazi baba nje ngizizwa ngishiyelwa igazi lami liyangishiya. Nkosikazi kwenzenjani? Yabona baba laba abafana bagcola kula ekhaya. Akukuniki ukuthula empilweni. Hawu, nkosikazi uyazi lento eyikhulumayo. Ngibona ukuthi wena ungene kuyona. Uma ngabe kuukuthi akusekho okunye okungcono ongakusho, ungavele nje uyithulele. Wena baba wazi lokho nje ukuthi angithuli. Anganoma mhlawumbe ngoba uyindoda mina ngumuntu wesifazane. Uyakhohlwa ukuthi la ekhaya niyathinteka nami into enzakalayo. Uyazi nkosikazi, lo msebenzi lo engwenzayo yiwo odlalela ekhaya. Ngaleyo ndlela yenkosikazi, zonke lezi zingane ziphephile mazila ekhaya. Okusho ukuthi wena kufanele uvele uthule nje ungaphawuli lutho ngalomsebenzi engwenzayo. Ngiyakuzwa lokho baba. Mina into engifuna umndeni wami uthupheke. Awucabangi baba ukuthi ngelinye ilanga laba abafana bayokujikela. Kwenzakaleni? Usibhubhise sonke thina la ekhaya. Sibhubhiswe nguwe baba. Nkosikazi ngiyakuzwa. Kodwa phela manje ukuphepha kwethu ukuthi sisuthe iswini. Njengokubona nje lo msebenzi usiholele ekuthenini vele kufanele siphathe izagila lese ngiyiphethe ukuze lo mndeni uphephe. Hayi baba uzwa ukhuzeki kodwa baba. Hey, nkosikazi, awusale. Ngisafuna ukubona labafana ke ngibona ukuthi bawubheke kahle lulayini. Ngoba phela angifuni kusasa bese kuthiwa imoto yami isasebenza namacala nayo. Uhlela mina kodwa umuzi. Ngingoba nkosikazi ngomdlalo omndeni. Ukuphila kukodwa emhlabeni akuphinde uphile, kufanele uphile lapho ukuse. Akulungile baba hamba. Ngibonayo into kumele simbulale kahle umculo. Ayo sijwayela kahle. Yena lo sijwayela kahle. Imali yethu thina la. Imali yethu awushayise la. Do. Mthazele kahle ukuthi kuhamba nomani. Abaphathi kanje manje. Nguye lo. Nalela. Ubone kahle lo. Ho inhlona phela. Wena uzositshela ukuthi kuhamba nobani wena. Sifuna ukwazi ukuthi kuhamba nobani. Nguye lo mfana ukhuluma. Amlungu manje uzofanele ekhaze kahle lona kahle lo nguye. Lo mfana nguye lo wamdula. Hayi ngokwena wathi ekhaya wena. Yazi lo mfana uyankasula. Sha inja. Awufuna ukushaya impela lo. Ushawa lo. Hawu ushawa lo. Ufuna ukwazi ukuthi ubunobani. Bani ubunayo? Hayibo. Khuluma baba wena ukuthi ubunobani. Sifuna ukwazi ukuthi ubunobani wena. Hawu. Miyeke bafana. Don't. Engangikubizele khona. Kafe. Engangikubizele khona. Swines. Akufe lo. Shit. Ayisengedile ke macingwane. Bengalindele ukuthi ngafica usulule ngisheshe ungaka. Hawu, wengane yami phela thina sizinsizwa ngakhula ngidluphudu phela. Ayisho indoda ngempela. Emadodeni. Ungakhohlwa ukuphuza namaphilisi. Futhi aphuze manje ngoba vele isikhathi esishayile.
bayithi sengizodla iy'nkobeke manje mina. Cha, kulungile doda, la sengiyokuvakashela nasesibhedlela ungabuseza ekhaya. Okay. Ngiyadala, uvakashe nje uma uthanda sokuphakela. Hayi, ngiyobona ngawe. Uyakuyeka ifoni wena ongithathela ukudla. Uma nje ukwazi uyile ney'nkomeni namhlanje. Angikwazi baba. Awungikele namanzi lapha yana wajeka bakuthi. Umuntu waziwafelela. Angishilo phela sibafuna mqhashi. Iyangizeleka wena lana lo. Vele nje asibona abangani. Ngizele nje wena mina. Akufani ngeke ngibile ngawukheshisa. Ngcono masebenzekile. Phela abafana bamnyani laba basibangisa kulomsila wethu. Hey masibange. Hawu. Bizela abantu bakho phela bafishawa isikhathi ekhaya. Sonishiya phela sambeni. Hawu. Sashiya inkosi yami akangisheshe bakithi. Nalento ayivuleke angivulele lapha wengane. Okay mama. Hayi anginamali uzocela kubaba wakho. Cela kubaba wakho. Ucelwani kubaba? Naye ucela nami anginayo imali phela mina. Hawu kubona ntombazana usasele usasala njani? Ashashwe bo. Ngeke ngihambe ngedwa nami. Hayi wayingane ngizongivulela lapha bakithi. Ngiyafana ngamakhazi. Bakithi ngithangivuleleni bakithi nalomnyanga uvuleki kunini lokungilindile. Ngilibele ukushutha nje lapha. Mkhulu bakithi. Yo, hayi bo vulani. Angikwazi nokuveza ibaba mina babona. Sokustethisi. Unini naye sithethisi. Makhubela kodwa ushaya isamba. Yazi bavula abantu labo bangiqhamuka mina ngiyabashiya manje. Hayi sesibashiya. Kodwa manje lento engiphethe kahle bafazi. Yini le ndaba yalomzila lona ubani bazo. Kunjalo bafu. Yazi phela indaba yalomzila lo bizosisiza kakhulu. Bezongena amateksi amabili la kafuthu uNtsimbi la. Awusethe ngamanye amatekisi. Kunjalo. Kodwa akunanke ngoba uthe uyabuza uyilungisa le. Ubungangitshela ngani mina uzutshela umuntu osegona ukuthi alungise leyo nto leyo ngikhona la emakhaya. Ngoba nami into ebengayilungisa leyo. Nawe uyazithatha izinto zakho lezi wena wazi ukudubula nje kuphela bese ulekelela uye futhi ubhuti uNtsimbi. Lalela-ke mfana ngathi usuyabheda-ke manje ngathi uzozothola wona umthofi lo into engcono nje ukuthi uvele uhambe ngcono ngihambe ngoba ngisuke nje ngikwenza into ebuhlungu ukudubule khona manje. Awahle bafo hawu siyancela nje bafo hawu imali. Manje kwenza kanjani-ke la akufaswa ngani? Fasa. Hayi niyamlibazisa bomncanweni. Ma phela ngithe ngisho umthelo. Uzocela nani ngomncane khona? Ngoba abaningi phela wena. Right unjani? Right ngane yakho. Awulale kahle manje nkosana nomncane. Ulale kahle. Sesilate Bakho musu kumshi. Yazi manje kulate. Niphase kanjani? Leka manje uyangazi. Hamba bakithi. Niphase njalo esikoleni. Sho. Kunini sikulindile njenga lamadodana amakhulu umali. Hayi kunini silindile Abantu abacabangelani ngisho. Hey,
esikoleni. Yebo kahle ninathi bese sola esikoleni nini kanti? Mina ngithole enye imoto nje sokulanda. Kanje mina ngikhumbula umama nje. Mina nje sekumele ngithole enye imoto manje sokhathala yini. Hayibo kanjani imoto zingaya ekhaya? Lesingeni kanti? Hayibo futhi nabamncane ngesize sedle nje ekhaya siye town nawe. Silawula phela manje lo. Babamncane ake simafika town uzosinikeza imali yeshwaka. Awu kahle nina ngoba kusebenzeka kanzima manje imali nisiqhamukaphi. Kanti ubanje ekhaya phana ngemali abantu baba kunika ama usukhalile nje manje. Ungabaniki babomncane ungabaniki. Awungitshela bro. Manje njani ukuthi bombulala maloko? Hayi ngeke kwazi phela ukwenza lokho. Yabona nje umkhulu. Uzobona and futhi lezi ngane futhi bazoyenza le. Bakwazi ukuyenza leyo nto leyo. Mgcwala bazoyenza kaphela. Hayi yabona bakwenza. Baze lisuthi ivolovolo mfana ngiyakutshela. Ngiyakuthola nawe. Sobona. Awuyinayo le tekisi lena yaku. Iyo-ke le paperwork bengitshela ngayo ukuthi ngiyenzile. Ole. Yebo iyo le. Amatekisi akho asezokwazi ukungena kahle. Ngeke uzwe ngalabafana. Nakho-ke ndodakazi. Hawu uhlakaniphe ngempela wena. Hawu. Phela ngesidlale labafana. Wona ndodakazi awumfuzanga ngempela-ke wena nyokufuze mina. Awuvulela amaphepha lawo engathi ngizowanika uZulu. Ngifuna ubona ukuthi wenze kahle ngempela mina ndodakazi. Ngagcina ngwenzile. Wagcina wenza Yebo. Salumda baba elifona manje. Bana kancane. Acha sibulala into yakhe mana sheshise manje kusema le. Yebo. Hey. Awubamfoni. Wemnyando. Yabona ke manje sekufike kwangcinga ngitsheke manje. Ngikhathele yini nguwe nalomchunu wakho umngani wakho. Oqala ngiqale nathatha umngani wami malunga wakithi. Mina ke ngizoyithatha le ndodakazi yenu ngiyidayise noma ngiyibulale. Ngifuna imali yami manje mina ngidlali nani. Ukhuluma ngani manje angisakutholi kahle. Wena bamba lokho engushoyo. Mawungafuni lezi ngane zakho lezifi, buyisa umalunga ephila nemali yethu iphelele. Ngalokho mina ngizoyibulala lezi ngane zenu. Wawusuqhamuka usulwa nje wemaqhinga yini ngempela? Kuzoba njalo mntanami yazi. Kunjalo nje. Wasijwayela kabi lapho. Ufuna imali yethu, imali yethu. Kanjalo uma ngizona zobahlekela ukuthi batwaneni uzonyiwe mntanami yazi angithandi mangibone ingane kancane kanje zithola ziba nobuhlungu ifelo yihle. Uzofa mntanami yazi.
Yobona ngifuna ukumbulala ngezami izandla. Hayi mana sizwa ke ehlisa umoya asiye empini lapha yana. Siyolamlela leya ngane. Angikwazi ukwehlisa umoya lento abayenza enganeni yomfowethu ufuna beyikhokhele. Phela le ngane yiyo ke manje senkingeni ekufanele siyilahle. Hayi kufanele bakhokhe ngempela. Bayenza hey, bonani kwenzakala. Kulungile-ke madoda kulungile ehlisana umoya yekelani ibhamu bekani ibhamu phansi nifunani-ke singanilugiselani madoda akukhulunywa ikanjena-ke le nto le is-either kufa mina noma wena noma le mgodoyile ohamba nayo noma ngizobulala wona lo swidi lwakamchunu kahlahla umalunga imali yethu futhi amalunga ngimazi umalunga mina ye madala ye uyangibhedela-ke manje uyangitakela-ke manje uyangitakela manje ye uyangitakela ngeke uzoyithole ngoba niwenzanga umsebenzi nini dedelani ingane le nini dedelani ingane engenacala ayikho imali ozoyitholangosihlakalani mina msungitshela wena yebo Wemnyando. Lalela-ke mina ungangiloko uthi ungibuze lo msangano ngiyazwa ungangibuza umsangano. Hawu lalela-ke Mnyando ngiyazi ukuthi wena nomfowethu ubheka umuzi nahlele ukuthi ngibulala. Uyazwa? Uyangizwa ngithi? Asikuyeke-ke lokho. Engifuna mina ukwazi ukuthi ngiyazi ukuthi ingane yami ithathiwe nje kungenxa yini. Wena mfana kumele ukwazi-ke Mnyando ukuthi unkosikazi wakho ungenzela iteli imnandi la. Ungakulimi. Ndoda futhi ngakuthokozela phela ukuthi akithi uqopho bakhe phela makumele kube njalo. Uyangizwa Mnyando? Yabona Mnyando uzokwazi ukuchazela ukwenzakalani. Yabona into abayenzayo le. Bophathe isikele Mnyando. Yinento engayiqalile leyo lento. Sambeni. Hamba wena. Bazoyimela lento abayiqalile omnyando. Akobe uzoyimela-ke lento yakho siyezile lapho wena. Yabona Mnyando. Bana sibalanga wena. Nomsindo lekhalayo lesosunisa nezibokekana. Yayibona siqale Mnyando. Yema. Mnyando. Mtimbo wakho phela wonke lo Mnyando. Yani engane ekhalayo la Mnyando. Wena sisiuzwa ngeke la ikwazi ukuthi ingane yakhe. General. Dana. Ubona okuhle-ke masekunje. Awu mfowethu ungixolela unkosikazi akazi. Limaza ngani? Akazi ukuthi impela. Ungabamba nje mama wena. Mfowethu ehlisa umoya. Ujeqe ngicela ukudlala. Mnyando. Umndeni for umndeni. Ingane yami Mnyando. Uyakulimaza ngani? Kahle ngacungana. Tshela lengane yakho phela yiye kunkosikazi wami. Uthi ngesikhathi sokudlala wena Mnyando ubona ukuthi kuyadlala la. Uthi uyabona ukuthi angizingane. Wena Mnyando ucabanga ukuthi kuyadlala. Lengane ekhalayo lamlungu phela nama ngiqonda. Mnyando ucabanga ukuthi mhlawumbe yani lengane ekhalayo la. Siyacula lapha sekwaye noma kanjani. Mnyando. Mnyando. Phela leyo nto. Hayi, ngicengwane kusimo ingane umoya wena. Ngeke itholakala ingane umalungu engekho nemali yethi ngekho. Ingane ezotholakala. Ngizokubhadela wena manje. Hey yakhe manje. Yazi ukuthi general. Hey thula general.